Amaphoyisa omkhandlu dolobha weTheku aseyekile ukusebenzisa indlela yokubheka izinga lophuzo oludakayo kubashayeli ngokubafuthisa. Lona ngumzamo wokwehlisa ukubhebhetheka kwegciwane iCorona. Amaphoyisa athi lokhu ngeke kuwuvimbe umkhankaso wawo wokubamba laba abashayeli bephuzile kulamaholide ephasika. Amaphoyisa omkhandlu athi nakuba abashayeli bengeke bafuthiswe kodwa ukushayela ukhothile akuvumelekile. Abomthetho bakhathazwa ukuthi lo mshini wokufuthisa ungase ulisabalalise leli gciwane i-COVID-19. Amaphoyisa omkhandlu asazoqhubeka nokubheka izinga lophuzo oludakayo kubashayeli emgwaqeni. You can see behind me that there is a few already. We have arrested some drunken drivers that have got signs, have shown signs of being drunk whilst driving. Stopping the breathalyzer doesn't mean we stop checking you that you are drunk. That will continue. We'll go straight to a blood test. There will be nurses and doctors on the field where we have roadblocks and make sure that that continues. Amaphoyisa omgwaqo eThekwini asenalo ijoka lokuqinisekisa ukuthi imithetho yomgwaqo iyagcinwa. Nabashayeli abathintayo ezinkambeni bakhonjwe ngomuno ukuthi bangasizakali ngalesimo esikhona. Now we won't breathalyze the person will be brought in and the blood will be drawn. So that method will still go ahead. The breathalyzer was just a mechanism to measure whether the person has had alcohol or not. Abantu banembono ehlukene ngalesinqumo samaphoyisa omkhandlu dolobha iTheku. It's not a good idea. They must use the breathalyzers on every vehicle that is on the road. We don't want to. It's the best thing for now. Maybe when the whole scares died down, maybe, but for now, Amaphoyisa athi azobe ngahleki kulaba abashayeli bephuzile kulamaholide ephasika aphinde exwayisa abazokube beyochitha amaholide ukuthi bayihloniphe imithetho yomgwaqo.